Mntaka mkhulu. Ya mfowethu. Yathi abantu wena mntaka mkhulu abanaka uba esiqwejile sabantu bala emhlabeni la eAfrika. Afesibahle. eAfrika, phela abantu base-Afrika mfowethu bahle ungathi badwetshiwe. Lithi mina ukubona ubone lapho kuthiwa intoni laba amatswana. Amatswana laba bokumenyana. Bacwejanga. Bahle laba abantu labayana kanti. Hayi amatswana phela mfowethu, yabona amatswana mahle ngempela. Bahlekeke labantu. Ngisho mfowethu ngisho insizwe zakhona zigezile. Intombi zakhona. Hayi bahle labantu. Kodwa mina ngithi ukubabona lapha kuthiwa amatsonga. Labana ke amatsonga wafuna ukuthi uwabuka ujahile. Bajile kamkhulu. Yabona ke amatsonga ke mfowethu ngibona abantu abahle ngempela. Mangabe amatsonga uzowabuka ujahile ngeke wabona. Ngathi ungasondela. Ubuke kahle. Uhle babo. Buthi iba nesineke. Abuphaphi. Abufuni ukuxina. Hayi amatsonga mfana. Labo bafana laba khona laba nabo ngekuba nake bangathwanyana lokuthiwa amavende. Ngeke kubanake bona mangathwala iqhamuka kanje. Wena ungafika utobhopha kabi la ukhamba utshela abantu ba umbili wami kanti awumbhekanga. Awamahla amavende abuya ngokuzolala khona. Awumbhekanga wena kamkhulu. Bafana amatsonga. Ayibona amavende phela nawo mfowethu uyabona amavende mfowethu isikhumba sawo ungathi uchocolate. Yathi yathi ngayibona. Simnyama fresh fresh. Ba yabona kahle bona makuthiwa nokuthwayela abantu laba abachole kesilungu bakusa. Black is beautiful. Hayi lento pha. Ilapha emavendeni lapha ematsongweni. Hayi la abantu mfana. Ayizibahle kamkhulu kulesa. Yabona amaxhosa ngiyabona. Amaxhosa mahle futhi ayabonakala amaxhosa. Ubone sezali. Atigabisele ngebala. Ya mhlophe phela amaxhosa kasi ngiyabonakala vele ukuthi hayi muhle. Ubuhle kwamaxhosa mina abasangithusi ngoba vele bahle noma beflathele. Umuntu ebhekele ubona nje indlebe nje icala nje uXhosa noma ngabheka le noma ngabhekaphi noma ngalala ngesizwe umuhle nje. Hayi bahle nyani ke labantu laba Afrika. Kahle Afrika yonke na kamkhulu. Amaxhosa phela ahambisana nalabo bamabhaca. Hayi laba kini laba. Ayisinhlekele zangane mina nokuyibuka ngithi Yathi mina ngoba ndiyochama ndibhiswe ndilibona ndithokana yale yabona amabhaca engiwathanda kakhulu yabona lawa ashaya ngengcabo lezezindlu. Hayi lawa chathile lawa. Hayi futhi nawo wabona amabhaca mfowethu kodwa ndithi mina ukuzothi ndithi mina ke yabona nje babona abahle laba lasawo ndithi mina awukuphume le South Africa uphume nje utshone nje la udlule la eZimbabwe bengathi uyanyuka uya ku-Angola. Qala la eMozambique. Qala la eMozambique ufuna ubona abantu abahle. Uyabona khona lokho abathanda ukuthi unxibe namagqabagqabi namakhala amahle. Labo seMozambique. Labo eMozambique. Ngibona ukuthi labo thungela bona. Labo amashangana. Labo amahle afana nalabo kuthiwa amatsonga. Lapha eMozambique ke khona nalenhlobo ehlangene namaPutukezi. Lamakhaladi aseMozambique lawo amashangana afana namaPutukezi. Ma unestress uthi ababheka unestress. Babona ngoba nabo babahle ngoba uthi agcinwa ngenhliziyo wena yokukhupha istress sakho kanti hayi bahle laba awusabona into etihle pha uzogudla uthi Zimbabwe ufica amashona ukubona amashona ndiwathi ngqo kamkhulu zimnyama lezi zinto ziyaqhubezela uyabona ke ngoku sendekhiyeni ndive ngibone lapho khona kuthiwa amaNigeria Sengike ngihlale necolo ukuba ngoku ngifuna ukubukela iTV ndifuna lamachalela nabo bodwa pha mfowethu andinanzaba kwa nesitory uba sithi ndibheke nje ubuhle uyabona amaNigeria angichaza ngento eyodwa mahle kanti anomzimba amelile amajayenti inkomo into ethe ngisho intombi yakho lithe amelile kamkhulu amelile hayi alikho ke Nigeria linesishwaba ngiyabona hayi ngeke ulithole Nigeria ukuthi amisethe isukela le we lethi ungahamba mfowethu udlule mfowethu lapha eNigeria uthi uyeke lapha koGhana lapha Ghana kulapho ngathi bathala umuntu omnye into abamawuthi usiyayibheka amaNigeria noGhana phela banako ukufana ukuthi ababukisisi ngathi bathala ubuhle babe ukushilo ngathi kwamawayini bahle mfowethu abantu abamnyama bahle